Sanibona abalaleli, kusawumuntu uthi uKhuzani ubuhle bebhungu namanje busayidida iy'ntombi ezisematheni-ke namhlanje, ezisematheni ezidla ubhedu. Zithi uKhuzani ukhala ngokuxoshwa imali yohlelo, and okunye uLegend Manqele uyakuphika impela ukuthi nakwi-contract, uthi nakwi-contract impela hhayi, impela babengavumelananga ngale mali le yena asethi urojwe yona noma uxoshwe yona. Lwephawulela uLegend Manqele ukuthi yena okwakumele wakwenza kuKhuzani ekutheni emdumise aziwe izwe lonke, ngoba nogogo nomama emakhaya bamazi, bayazi ukuthi khona umculo okuthiwa uKhuzani Mpungose. Lokho wayekwenziswa ukuthi wayefuna ukuthi engabi yihlaya kulo mfowabo ongigcokama elisha. Ndokunye umfowabo Manqele uthi le nsizwa yakho yawaMpungose kufanele ukuthi imbonge ngoba uye owayidumisa, uye owayiveza kubantu njengoba isidumile nje siyaziwa izwe lonke. Ithi ngabankulu engabe isazekeka-ke ingane zakwethu, sengishiye eThekwini-ke mina ukuthi ngabe nina nizothini noma nithini ngalolu daba.